Kuleli sonto ke ku #WestBank how to Junetuma kwa Westbank zobe sitshela ukuthi ke singenza kanjani ukuthi ke sihlale sina ama credit score amahle noma ke umuntu ke angayilungisa kanjani credit score yakhe uma ke ekade ebhekene nezinkinga zeimali. Uma kunombuzo nge-credit record yakho sibhaleleke kuwona ke ikhasi kwa Westbank Asset Finance ku Facebook noma ku Twitter @Westbank ku Twitter sebenzisa ke isihloko noma ke #WestBank how to. Ngabe uphethe lomu noma upetroli ngenye yeindleko ezidla ibudget yakho abakwa Westbank bafuna ukukhomelisa umlalelo yedwa ku Facebook na ku Twitter ngomkomelo wepetroli wenani lika 1000 rand. Usufundeke okuningi uhambo lokuthenga imoto la kwa #WestBank how to. Kanti manje ke sifuna ke ukuthi ke sihlole ulwazi lwakho kubeka kulalele ukuze ke uzothola ukuthi ke ungawina kanjani ke uphethe lomo khona kanjani ke uJunior wakwaDuma. Junior sibingelele sikwamukele ku Khosi ekseni. Ngiyajabula ngiyabingelela nami sigqemeza ngimbingelele nabo bonke abalaleli bebuka Mzansi. I-weekend yakhe bemandi. Hawu na kanjani baba ngisadidwa nje ukuthi angazi ukuthi ubalo ufuna ukwazi ukuthi uzalwa namhlanje. Awu bekuthembe wena ukuthi wena uzosilamulela nje. Hayi sengicabanga ngingacabanga lutho baba. Ngifana naye sengise. Asengiwe uthema sengimhlebela impendulo vele wathi bengazi ngithi bhatata. Siyazi ukuthi sifuna ukwazi ama credit record ethu ke ifana ke nesithunzi sakho sidinga ukuthi umuntu akwazi ukukhokha zonke izikweletu zethu nawa zakhe kuze ke abeke nama credit score amahle. Into esifuna ucela ukuthi usitshele ukuthi ke yipi noma ikuphi futhi okunye singakwazi ukwenza ukuze sikwazi ukugcina ke ama record ethu Junior esesimene sihle. Yazi sisebenza i-credit record enhle iholele ekutheni kube ne-credit score esihle. Lokhu ke kunyisa amathuba akho phela ukuthi mangabe ufaka isicelo sokuboleka imoto sokuthenga imali yokuthenga imoto ukuthi sinyuke. Izinto ongazenza nje ukuze ulungise i-credit record yakho ngingayibala nje ngokuthi sebenzisa isikweletu uma kunesidingo kuphela. Boleka imali yezinto ezithuthukisa impilo yakho njengoba sikhulumile emasontweni adlule, izinto ezinjengemoto, indlu nemfundo. Ukuvala ama-account ongawasebenzisi kubaluleke kakhulu ngoba ngisho ngakuthiwa unawo lawo ama-account awasebenzisi ukuthi nje unawo anciphisa imali ongakwazi ukuyiboleka uma ngabe uthenga imoto. Okay. Kokhala futhi nangesikhathi sigameza kubaluleke kakhulu lokuthi ukhokhe ngesikhathi ukuba umuntu ohlelekile futhi ibhenki liyakuthanda lokho ngoba phela liyabona ukuthi hayi credit record yakho izoba yinhle njengokuthi nje uthenga umuzi nokuthi uqashe lokuthutha njalo into njengokushada nokungashintsha imisebenzi njalo kutshengisa ukuzinza ebhenki. Konke lokhu kuyasiza ukuthi kunciphise i-risk profile yakho nokuthi ibhenki likubone njengomuntu one credit profile right. Wow, kuzwakala kuhle kakhulu lokho. Into engifunda kulolu daba lokuthi umuntu ke kumele uphathe kahle imali zakhe umkomelo walokho ke uba muhle futhi uba mkhulu ugcina usunegama elihle emabhange. Kodwa wenze njani Junior uma ukuthi ke unomlando omubi? Wenza njani ukuze ukwazi ukuthi konke okudala kudlule nami ke bengikhulume kahle ngibuyele ngibe nescore esihle? Uma ngabe ukuthi ubuzilalela inhle ezisanda ukusikhipha nje kusho ukuthi usukusendeleni eyona. Qala nje into yokuqala ngokunciphisa izikweletu zonke onazo, uthola ukuthi zikhona yini izikweletu onazo engakhokhiwe. Lokhu ngaba ama-account engubo zokugqoka amadala owakhohlwa noma nje ikonteka maybe akamakhala ekhukhwini owakhohlwa ngayo. Zikhokhe zonke le imali bese ke uyawavala lama account uma ngabe usukhokhe waqeda. Khumbula phela ukuthi usebenzisa isikweletu ngezinto ezinesidingo kuphela bese ukhokha kahle ke lezi zinto lezi kweletu ezinesidingo ezisele. Phezeke nakwenzeni ezinye phela izikweletu eza kweyinyanga nje sewuphumulile mhlawumbe inyanga eziwu12 kuzobe sekuqala ukuthi credit record yakho isibukeka kangcono. Yenza ke isiqiniseko sokuthi ubudgethe ngendlela ngaphambi kokufaka isicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto. Wow, ngizwa kahle because niyafema ke sithi u22 minutes after 8 ngiyafuna sibhekana ama questions imibuzo buzwa ngabalaleli. Mangibheka lapha ke ubani lo uvusi Mgobhozi ufuna ukwazi ukuthi ke uma ke wonke ama account ekhokhelwa kahle futhi ngesikhathi ngabe lokho kwenza kube lula yini ukuthi ngithole usizo uma ngifaka isicelo sokuboleka imali futhi? Siyajabula ukuthi ngoba uyingxenye yalo hambo lwethu #WestBank how to. Uma konke kuhamba kahle ngama account akho yebo lokhu kwenza kwenza umehluko omkhulu kakhulu. Uma ukhokha nyanga zonke ungakazi ukuthi isitonement sakho futhi ungenawo ama areas lokhu kuhle kakhulu ngoba phela uma sesifika isikhathi sokufaka isicelo sokuboleka imali lokhu kuziphatha kahle kwakho ukukhombisa ibhangi
ukuthi hayi umuntu othembekile. Ibhange nje into ezoyibheka kuleso simo ibudget yakho ukuze phela libone ukuthi uzokwazi yini ukuyikhokhela le moto. Bazoyake lapha kuma credit bureau babone ukuthi hayi yonke into ihlangene nge-credit record kaVusi, babheka ibudget babona ukuthi hayi konke kume ngomumo bese bethi nansi imali Vusi yokuthenga imoto, inzalo yakho ke kuleso simo ibe sebangcono kakhulu kunalabo abanye abangakhokhi kahle hle. Into engayisho nje kuVusi ukuthi akayibambe njalo nje uzoyithokozela kakhulu imvuzo yokuba ne-credit record enhle. Asibheke nangi futhi ngizama ukuseve ukonge isikhathi lana nangu uThobisani Ntande bayabuza abalaleli la Junior #WestBank how to ungena ku Facebook kwi page la Westbank noma ku Twitter @Westbank ku Twitter. Uthi ke uThobisani Ntande uma ngabeke usunegama elimbi mhlawumbe baku blacklist njalo njalo usangakwazi ukuthi uphinde futhi uboleke imali Junior kwezinye indawo emva kweminyaka embalwa nje. Singijwayele kakhulu yazi lo mbuzo sigqemeza namanje usanendida nje ngawo kodwa ke uma usuze wa blacklist kusho ukuthi phela usabakoleka labo bantu. Isibonele nje ngathi uma ngabe usuyekile ukukhokhela imoto yakho wasibalekela lesikweletu lokhu kusho ukuthi uzofaka phela ku blacklisting. Akusho lutho ukuthi singakanani isikhathi sesidlulile leso ungakhokhile lesikweletu kuyolokhu sihleli nje phela ngoba uwena wasenza kufanele kube wena usikhokhelayo. Isombululo esodwa nje ukuthi bese uyikhokhele imali uyiqedele ikweletu. Uma ungasakweletu lutho igama lakho lizogezeka bese ngeke saba ukuthi labantu ababhekisiwe ngama bazokukhipha lapho. Lokhu kubalekile ke kwi-credit record yakho ngoba phela izoba phansi kakhulu uma kuwukuthi awusiqedile lesikweletu. Uma amabhange ebona ukuthi hayi khona labantu sabakoleta ukhokhile nabo bazocabanga ukuthi uzobashaya ngaleso silo sengubo phela amathuba ukuthi akuboleka imoto bazoba manyane kakhulu. uThobisani nje esiqhameza ngathi nje nakho angakwenza kusukela lapho ahlala xhumane nebhange lakhe njalo njalo ukuze phela makuthe ukuthi isimo siyashintsha bazobona ukuthi ayisekhona inkinga. Akhokheke zonke izikweletu anazo bese vakashela lapha kuma credit bureau o TransUnion noma ama Experian abheke ukuthi i-credit record yakhe ithini. Umbiko wakho kuzobe wezikweletu uzoveza ukuthi obani labo sabakoleta imali. Uma ukhokhela yonke into i-credit score sakho kusikala ukuthi sinyuke namathuba phela ukuthi ukwazi ukuboleka imali nawo abesenyuka. Shina sibonga kakhulu ukuthi benathi ku cause namhlanje. Ngizibongela kakhulu Mthiya. Shina wakaduma lo vela kwa Westbank sisibonga kakhulu wena usize kakhulu mhlawumbe basicisela kabanzi ngama credit record kulesi siqephu sohlelo lwethu le #WestBank how to. Kuyacaca ukuthi ngempela ugcina igama lakho lelihle njengomboleki wezimali iyona ndlela ke leyo enhle kakhulu eqinisekisa ukuthi uzokwazi futhi ukuboleka imali uma ukuthi ke uyayidinga kusasa. Ithimba la Westbank uzothubela kama tweets enemniningwane eindawo ongaya kuzokwazi ukuthi utholeke i-credit record yakho mahala kuma credit bureau. Kanti futhi ke manje ke isikhathi ukuthi ke ukhulule ibudget yakho yemoto endlekweni ka petrol vakashela ke amakhasi ke Okhozi FM ku Facebook no Twitter usitshela ngesifundo sakwa Westbank how la kwa #WestBank how to esihlabeke umxhwele bonke ke abangenile bazongena encintoleni ke wabo bese ke kukhethwa ke labo ke abahamba phambili bawineke umkomelo wepetrol ongabiza 1000 rand wonke. Qinisekisa ukuthi ke usibhalela ke udaba lwakho lwakwa #WestBank how to ungashaya kashaya u12 ntambama ngolwesihlanu mhla ka7 ku-October ungakashaya u12 ngolwesihlanu mhla ka7 ku-October #WestBank how to ungakashayi ke ulwesihlanu ngo12 ntambama. #VMBS Ukhozi FM luhamba phambili.